Alright, asibikelele ke futhi once again sikwamukela ohlelweni the everyday people show igama lami ngobhekana Msuthu wakwaZungu. I'm back again with another one. I'm always with people aba interesting. I'm always with people abenza izinto. This is a show for everyone. Makhona something oyenzayo that is interesting, whether you're artist, whether uyaluka, whether wenzani, just do something then sizokubiza sizokhuluma nawe kule show. La ituze kwami ngiphethe intokazi enhle kakhulu mawukuthi umuntu waseMnambithi, umuntu wase KZN, you probably know intokazi. Undi intokazi ecula umculo wegospel, intokazi ene energy mayiperform engakaze ngiyibone. Ngithe namhlanje ke sikhulume naye ngoba intokazi ibe nesikhashana phela ikhona endimeni yezomculo and ngiyayithanda indlela abekezela ngayo nangendlela aphusha ngayo. So ngabona ukuthi ake ngikhulume naye ngenzela ukuthi ngithole ukuthi le ntshisekelo iphumaphi ibhekephi. Ndi sawubona. Yebo njani? Uyaphila? Hayi ngiyaphila. Hayi no, siyakwamukela and thank you for ukusihlonipha and come here sizoxoxa about impilo yakho, about music wakho, about everything oyifisayo noyihlosile. Mina ngazi ukuthi undiya, ngazi ukuthi sibongo kwabantu, isibongo bani? Sithole, undisithole. Oh, undisithole. Kuphi ekhaya? Kahle ngizalwe eTfali. Shuthi ngakhulela khona nje, mhlawumbe ngagcina ngafunda amabanga phansi khona. Kwaze kwabe kuyabo mawathenga umuzi la ezakhini kwaEast engihlala kwaEmanje. Oh, ukhulele eTfali? Ngizalelwe eSkoko, ngama wathenga umuzi kaMaqanda. Okay. Baya mhlawumbe sengifunda ugrade 7, wathuthwa kaMaqanda wathenga umuzi kwaE, sengihlala kwaEmanje. Hawu, wangakithi kanti. Uthule nje awusho kanti. Wangakithi. Oh, okay. Ngesikagqimi. Yebo, uGqimi. So did you start ukucula studio sikaGqimi because everyone started? Nami ngiyakhumbula. Kumbona nami ngirapper ngaqala kuGqimi. Embo Music Production. Akathethe baba uNhloso. Yeah, okay. Ngaqala khona. Oh, how old were you ngaleso sikhathi? Ngina nge-20. Ayikuma ngimdala mina Msuthu. Khabe nga-36 manje. Yabo ngicabanga kwakuyinini lapho 2008. Yeah. Ngaqala khona ngakhipha i-album khona ku-studio sikaGqimi. 2008. I-album 18. Ayithi ngivulele. Ayithi Day by Day. Day by Day. Okay, very interesting. Ubone nini ukuthi you actually talented emculweni? Bengisase primary ngaleso sikhathi ngifunde sesikhona lapha kaE. Shuthi sakhona uBrenda Fast secula lendlela engoma esivula indlela. Yeah. Njalo mangetoilet nje ngumuntu othanda ukucula yabo ngiyokhama konke engikwenzayo nje ngiyacula konke engikwenzayo. Shuthi ngihlale ngicula ingoma zoRebecca, zoBrenda, woLundi kuseni ikhathi zabo. Shuthi njalo mangihlale ngicula kwakhona nje umunye usisi othi ukushuthi makunama event kwaE ethi ubozo uzolingisa. Shuthi ngizizwa nami ukuthi shuthi bengincome mina ngingakholwa. Ngithi ake ngiye khona ngizoza ukuthi ngiyakwazi yini. Uma kwenziwa nje ulingise emahholo. Mhlawumbe sothi nje kufike mhlawumbe njengokuthi njengamanje uthi angazi ngingakubiza kanjani kodwa nje okuyiconcert. Akuwa concerts. Nasesikoleni makuthiwa kushoniwe ngicula isolo. Makuthiwa kunamcimbi ngicula isolo kuya ngengoma uthi eqondene uBrenda mhlawumbe ethothi concerts makushoniwe ezoRebecca noLundi. Ngilingise bona ke. Yeah. So iphuma apha umculo mhlambe ekhaya khona ucula uma uyacula ubaba uyacula ayi kwasithola yekho umuntu ongakwazi ukucula ucula nje wonke umfundisi seZayoni uyichief kahle khula kuyasonto ebaleni uma ngapha naye umfundisi kuyasonta ngapha ebaleni manje akekho vele ongakwazi ukusonta ke ukucula nje uphuma nje emndenini la ke kuthiwe ke kuthi nje kuphekwa kube kushawa ingoma ngapha noma kuthiwa kushone yabo nje bangicabanga lockdown bekuthiwa umlindela ukho bese ubamba soda nje somndeni umlindela ngiyacela kuyamuza ngifuna ngasho so now uyacula ekhaya uyacula primary uyacula esikoleni eyokurecorda iqala nini angithi bengilingisa ke emahholo makunezinto kanje shuthi kelinye ilanga kuthiwa kuzofika uRebecca umama Rebecca ezakheni kwaB kunethend kathi ngabizwa oThidiso Mkwena becula kuRoses of God bathi angizolingisa bazongishayela ikeyboard umthandazo kaRebecca ngahamba ngaya khona mangifika khona ngalingisa shuthi ilidlala kuETV shuthi ama camera eshutha kuthiwa sicela lengane le
shuthi uma egoloza uthi ngisi kusho nje sebeyangazi ke vele abantu uthi hayibo nangi lo edlala e-TV so mana ngesikhathi kufika uRebecca elokushini ne wagcina engafikanga uRebecca uye wayesesha ukuthi ufuna lo mntwana lo ade ecula lapho uRebecca angafika wena waperforma le ngiperforme mina ngishaya umthandazo wakhe okay awushaya ke mina umthandazo ke ngafica emva amakhethenisi kushutha amakhamera ngapha nangapha thiwa bevuma ngapha i-Roses of God mase ngithi masikhuluma ngithi abo kulo mthandazo khala akakuvunywa khona ke bavume bona kube ngathi hayi kathiwa bekhona benenkinga yabo manje bekhokhisa izingane ke shuthi ngaphela abakwaziwa vetha akafikanga kodwa nje nawe ungakhola ngoba ngangishaya lento ngempela ngaleso sikhathi so uyaperforma esikhundleni sika Rebecca yebo ufihlwe ngale ngemuva so lethi abantu bezocabanga ukuthi uRebecca ukhona kanti uwe kanti mina and baningi abantu abahamba betshela ukuthi ubekhona bonke nje ababelapho bazi ukuthi hayi uRebecca hayi iyawushaya umthandazo kanti undiwe wayicula urecorda nini ke kwenze njani shuthi kwadlula lapho shuthi umphathi othi this babsiphonsela wabona ukuthi hayi lengane shuthi wakhona kubona kusho scheme ukuthi hayi shuthi khona angakwenza shuthi ngalezo nsuku akade kufika uLundi eTsakane wathatha uDumsani Xulu wayocula naye yasala ngaba na lead iRoses kwaphoqa ukuthi mina ke manje ngilandwe ke ekhaya ke mase kubona ke ukuthi ngiyakwazi ukwenza ngizoba yileader leRoses ngakuthathwa kanjalo ngacula kwiRoses ngaleader khona ke nje sihambe indawo ke beqashwa ke iRoses komasero yabo kanjalo thiwa nje iqashwe yona kwaya shuthi iRoses kwaba nenkingi bese uThiliso wazotholiswa wavula istudio ke la eDrobheni waswangibiza kanjalo ukuthi ngizoba iartist lokuqala lapha eM waphuma manje kwiRoses wathi usuyimela angiphuma kahle ngangengiphume yavalwa nje ngenkinga ezazikhona okay bese uThiliso kusho ukuthi mangabe esekuphumelela yena eseba nestudio wathi ngeke azangishiye uthi ngizeke nami ngoba phela ngingisanda kufika mina eqenjini kanti sekuzoba nalokho bese ngahamba naye kwangenzela ke album album yakho ke one album ngaqala ke manje ngawundike ke manje undi iphuma igama ukuthi undi ubani igama uphindile ulondiwe ulondiwe sithosho sabe bathi ulondi abaye bathi undi balinqamlela laze lagcina silichuma ke emculweni nami ngase ngagcina bothi hayi ngoba sengidumile ngaleli landiya ngisathi sengibiza ngaye kundi baningi abantu abaningi mina ngiyakwazi kudala ucula ne abantu abaningi ababecula ngesikhathi ucula abasekho manje basacula hayi abasekho and you still wena usacula futhi why lento ngathi inkinga Msuthu ifune ngathi mawuzala emculweni ungeza ngothando ungeze kuyahlukaniseka ngiyacabanga abeza nje ngokuthi bafuna ukuduma abeza ngokuthi abafuna ukuhlula undi abasekho manje abasacula kodwa undi usacula ngoba undi lento isegazini uyayithanda nje lento ifuna ngathi ungaba isiphiwo sakho vele mangibheka ngama ungaphiwanga vele uzosala ngama ngakutshela nje mina manje nginanengoma zomaskandi ngakuthi abo makuthiwa into isiphiwo bangithi mangabe ukopela kimi uzoliba ufuna ukulingisa mina ucula njengami mase ngingathi mina manje ngiyashintsha ngena hip hop ngeke usakhona ukungilandela suzowa ngawo usakhona ukwenza lento izelo ukuzolingisa mina ngoba awuphiwe vele manje mina noma kuthiwa ngifaka phi nje ngizongena namanje nginezo maskandi ngiyangena mongifeature nje ukuthi asirap mangizorap futhi hip hop manje kuzo hip hop nje anginte into isukisa egazini iziphiwo nje so lokhu nje wayibamba njalo awuphindanga awuphindanga wabheke cha kuba nenkinga bomo unengane uyazi ke wathi ukuthi bese uyabuya angeke ngama nje mhlambe ngo2018 19 ngabuya 2020 so most abacula abantu abacula noma kuthiwa iphi genre yomculo kuye kube khona that artist mhlambe elikhulu othi nanga umuntu who actually inspired me ukuthi mhlambe ngiqala ukucula noma ngibona ukuthi it's possible ukuthi ngingakwenza ubani umculo othi mawumbheka ukuthi nanga umculi owangenza ukuthi hayi man this is possible ngingakwenza yabona mangakutshela mina ngibonela kuMam Rebecca no Lundi ngalesa sikhathi shuthi ke ngithi kuba ngichaza ukuthi ngo2019 2018 bengingaculi kodwa ngathi mangibuka nje uJumbo uJumbo kusamuka manje uye nje sengibuka ukuthi cha uyayenza lento yakhe futhi uyayenza yenzeke nanokunikana ithemba ukuthi yazi lento mangabe umisele ngayo futhi ufisa ukuya phambili ungayenza yenzeke futhi nje mongake uvala amadlebe ubheke phambili wazi ukuthi ufunani ungakulaleli konke noma ngabe yini ekhulunywayo ngawe ezokwenza uphelelwe amandla usuku uya phambili hayi ngabothi kuyayika phambili kona cha angangibona kuya kasekho kodwa ke
angisabambile namanje ekuthenini nokuthi nethemba lokuthi ngizophumelela ngoba mangabo umisele ngento awuphelelwa amandla endleleni awuvumi lutho futhi okuzojivasa nje ukuthi uvilaphi bathini ekhaya are they supporting ngibuke uthola ukuthi especially thina these things that we're doing ayisheshi ukulunga ufuna sibe honest sometimes akusheshi ukulunga kuthatha isikhathi uthi mhlambe ekhaya noma de benalo ithemba bese kuhamba kwesikhathi bethi hayi kodwa undi yini angayo undi ngcono ayofuna umsebenzi efamily ngoba kulunga bathini ekhaya ngifuthi qamba manga bangifisela konke okuhle futhi bangisupporta ngale ndlela noma okay ngathi le account lasekhaya ngithi umndeni omkhulu kahle kahle shuthi ngisho nje ukuthi esisini sikama mina nje nabafowethu bobabili nodadewethu nengane yami ngoba vele first born nami sindala bangisupporta sheba ngifuna uqamba manje ngoba nala ngingazikhona njengoba uthi ingane athi moyifundisa ikhulu gcina sizazi lezi zinto zo social media ngiyazi ukuthi yona nje konke okubhekene ne social media kudila yona nje iyazi ukuthi yona yona runner u social media kuba yona iyazi ukuthi hayi la ngiyayibona ngathi iyacula naye ngathi kukhona ucula ngasithola akekho nje ongakwazi ukucula ngifuna uqamba manje nayo ngiyayibona ukuthi futhi thuma kuthi ithwasaligida okudlulisa ngoma yona ngiyayibona ukuthi hayi isingaphi kwami ukuthi bengingakafisi ngoba phela lonyaka yenza umatric lonyaka ukuthi yabo isheshe mhlawumbe ingene ku-industry uyibona lama ukuthi yemavasithi noma iyaphi mangabe ikubona kuyisiphoko kuyona ukuthi hayi lento ngiyafuna ukuyiphumelelisa ngoba angifuni ukuthi ekushebe konke gcine mhlawumbe kumphazamisi uyabona ngoba mina nje njengami ngeke ngaphazamiseka mina vele kuyo le age yakhe ngifuna ukucula ngahamba ngiyofuna ubaba Tshepo Nzimande koGoli yabona ngithi hayi ngifuna ukucula manje phela ngangasuka ngaye eGoli ngiyakuba Tshepo Nzimande ngangaphumelela ngithi kuze ngibuye ngithole uThiliso ngaqala khona lapho kwasho ukuthi ke manje ekhaya babe ngayifuni indaba omculo ngaleso sikhathi ngoba just nangimama Rebecca Bala bakhala ukuthi ngizoyeka isikole lesikole ezinamhlanje singangisizanga ngoba asingisizanga leso sikole ngisabambe kuko lokubona ababengakufuni nabasebekuthanda manje angithi abo manje sebe late umculo mawusiyantengantenga awusafani njengadala kube bangidedela ngalesa sikhathi ngabe njengamanje ngilokho engangifisa mina yabona nabo mhlawumbe asebengifisela kona manje abekade ngaba yikho mhlambe sibuye la ekhaya sibuye eMnambithi sibuye uthukela ama artists maningi ngiyangibona ukuthi khona ama organizations afonwayo then kunjani ukubambisana kuma artists engizowabiza ngithi ama artists mhlambe they were born and bred eMnambithi nasothukela kunjani ukubambisana you guys bambisene khona ukuphusha nikwenzani ukuphusha together noma kwenzakalani zikhiphana yabona ke nje mangachazela msuthu la eMnambithi ama artists aseMnambithi esasinawo ngalesi sikhathi awasekho mhlawumbe asele njengamanje mancane kula amancane asele sibambisene right thina kodwa ke angithi kunezingane ezizayo emva kwethu efika iqhamukayo ekufanele ngabe sibambisene nazo kuyaphambili inkinga nje into engayibuka ngithi sishoda ngama workshop la eMnambithi umculo kunolwazi olushodayo kithi baculi kangangokuthi nje balishoda nje mangabe ubona izinto zenzeka kimi uzobona engazathi mhlambe undikhonenza ngakho noma urapela thina kuze yena aphumelele ngamhlanje khona ucindezelo shoda kolwazi ke lokho kufanisa nokungayanga nje esikoleni kuyofunda uyawona ukuthi ke kunolwazi ogcina ungabi nalo nothi ngoba kade nothi ukuthi ofundile uyalazi noma akalazi uke esikoleni vela kusikuyofundela ukuthi ube yinto ukuyofundela ukuthi ukwazi ukurizina nje entweni eningi manje kangangokuthi yabona monge njengoba beshoda ngolwazi lomculo akukho lulaba bamsane nathi abanye kona thina sinalo leso sifiso leso ukuthi inkinga angithi kwamina angikakabi la ngifuna khona omunye umuntu uzothi akeze sibamisana athi undiyini azongisiza ngayo kwayena engakafiki la afuna khona kanti manje khona ukuthi mina nginalo ulwazi ukuthi mhlawumbe yimi enginanhlanhla noma isikhathi sami singakafiki esakho mhlawumbe esikhona shoda ukuthi uthola ulwazi oluncane uphumelele ngiyayizwa into esho ukuthi ngenzeka ukuthi awukafiki la ofuna ukuya khona kodwa through the years ngenxa yeminyaka osube khona kwi-industry ukhona ulwazi onalo that you can actually share ongakwazi ukuthi share ngoba noma uthi uyalishare oluncane ngithi indaba eqala ekutheni msothi uma ufuna ukuphumelela fanele kuyiveze ebantwini igama liyasetshenzelwa nje ngaso sonke isikhathi manje mawuzothi umuntu akayoyiveza ngeke aza understand enganalo ulwazi ukuthi ukuyiveza kwakona kukodwa kuyini undise isikhathi sesisithi isikhathi ecula usayiveza namanje ngathini futhi ngeke ngisuke la ngithi ngiyoveza eMaritzburg ngeke ngisuke la ngiyoveza eThekwini Newcastle kuphi kumele lapho ngisuke ngiqashiwa ngithi ngikhokheliwe nala eMnambithi vele
nothi ukuthi kumele ngisuke nje ngeyiverse kodwa kunemicimbi yabona ngisho alikho artist nje noma ngathiwa ngiyabuza manje angathi lona nje alisawaculela mahala at all kuyenzeka kukhona izimo ezikuphoqayo ukuthi yazi la kumele njengokuthi nje la Mnambithi kunomcimbi awukhokheliwe nje ukuthi nje ngisohleze ungiqasha uma nomcimbi wakho njengamanje wenza i-event engenamali le event ngiyazi ukuthi makuthiwa unemali uzongibiza na ungenayo nayithi ama favors senzela futhi njengoba kusekhaya la njengasekhaya ngeke uhlale ungakwenzi lokho kumele kunesimo siphoqayo ke leso ukuthi njengamanje labantu izandla ziyagezana ngithi kumele ngimsize mayexayekile naye kuze angisize kodwa not lokho okudlala ngomuntu ukuthi njalo wena wakhanda umcimbi ukhumbula uNdiya umbize njalo azoperforma mase kunemali usuyakhumbula ukuthi hayi khani ubone ukuthi uNdiya ngeke akwenzele ukukufunayo kodwa uma ungenamali uyabona ukuthi yimi ekokuqala kumele ngikwenze cha la kukhona ke lokho ukuthi na imicimbi ifuna konke ubheke ukuthi ke lo ubani lokuzaya that's why ngibuza it's because a lot of our local artists I complain about that ukuthi especially ama promoters of music ama promoters ama shows uma ngabe imali ngakabikho ese mhlambe nje umcimbi usaqala mhlambe the first one mele inina enipushayo once kwaba nama sponsor and then they go and look for abantu abazobakhokhela imali and then they forget you guys yebo bayakwenza vele bayakwenza ukuthi makusaqalwa nje kuthiwe sicela makufuneka ama artists ubizwa kabi uyalandela uziwe ngesekhaya kuthiwa woza mongatholakala uphathiselo ufune yonke ama social media akho uzotholakala ufunelwa mahala ke lapho mase kunemali ngeke abakwenzi banabantu babo ukuthi sesibiza abantu nobani qambi yokubuza so umuntu omubi anginifuthi abo abahle bomcimbi abafuna umuntu ophendulayo no complainayo ngento yakhe ngoba egcineni uba nenzondo akukho awukwazi kumele ukwenze mase kunjalo uya complain umubi uyathula umubi yabo so nje ku wrong lokho nami ngiyafisa ukuthi kuphele lokho ukuthi abahle bomcimbi badlale ngawo mose local nanokuthi nje bakusupport abasupportana abanye kodwa mase sekumele babe nento yamahala lesikhathi bekwazi khona ukuthi umuntu nangalesikhathi bekukhumbula khona so mina ngifuna uqamba amanga ukuthi phela lento yana ngiba ngishilo ngasi kuyana ngenhlanhla Msuthu mina ngifuna uqamba amanga ngiyivezile Msuthu mina eMnambithi kakhulu kahle I don't think khona ongakwazi I think nongakwazi igama uke wakubona somewhere ukuthi akodwa ngiyamkhumbula mina Msuthu ngiyivezile yiko lokho engishona kuma local kwamanye ukuthi nako basafika ke abafana abasazama besayeza ukuthi emculweni nje kufuna udedele igazi uthele nje igazi phansi ungaculela imali mosazi imali awuqali nje uyiculela emculweni ufika uzokwenza album yokuqala wenze espeed wenze esithathu ngeke uzuthi uzola Mnambithi uzoliba ukuthi ngizothi ngicula namhla usubhe ukuqashwa kusasa akaze kwenzeke kanjalo igama uzobwazi uba ngoba umcimbi nawo lapha nje seClass Park yabothi ingakanani fanele na ufika khona ube nendlanzana lakho nawe uzothi moqala nje bakumemeza ufika lapha abantu bazobe badideka ufuna ukuchama aphuma bhekele anginabakwazi yiko ukuthi fanele ukuthi sebenzele wena igama manje yabona into yokukholelwa kakhulu ku social media lengane zama sekholelwa ku social media ukuthi nase ngaziwa ku social media sekuphelile nama followers awu 100 sekusho ukuthi sekuphelile lokho akuhambi kanjalo thina mina njengoNdiya ngiphuzile ungena e social media mina nje ngeke ngihambisa nje igama ngema promotions akubona ukuthi seScourt seThekwini siya yebo ngingayingeni nje indaba yepage ngiyabona ama page kubacula sebephamba ithi hayibo ngingayingeni nje indaba yepage khani ngingena nje mhlawumbe manje nje mhlawumbe nginonyaka ngine page kanga ukuthi igama lifuna wena mnikazi walo ukuthi kube uwena olithumela abantu ulihambise usuke nje la ulihambise la okhona khona ukufinyelela ngoba ngeke ngithambi egoli uhambise igama kodwa nakhona nakuthiwa kunomcimbi nendlela yokufika khona unayo fanele uyihambise na usazama wenzele khona ukuthi nakhona abahle bomcimbi abakhona ngalolu suku umhlaba efuna iartist bathathe wena manje leyo nto leya sifuna ukuyiqonda futhi ke ukuthi abahleli bomcimbi kulungile ngebeze kuthina yithi kumele siye kubona nanokuthi ke angini yabo ukuthi ke umuntu uzokuliba ucomplain ukuthi awuqashwa wena ukazi uyiveze nalomuntu okhalitha akaqasha akakaza akubone ngisho performer kakodwa ngoba to be honest if kumele ngispend imali yami kuNdiya I must know ukuthi uNdiya yini ayiletha yebo yini azofika yenza so if you've never shown yourself ngikubone ukuthi this is what you do and lento yenzayo mina ingangibuyisela kanjani mhlambe le mali engiphethe honestly as umhlelo omcimbi nami ayikho into engiphoqa ukuthi ngiqhashe awuphoqwe indawo so ukucomplaina kwakho akusizi ngoba you haven't done anything yourself I get you angifuni ukuthi ngikubambezele kakhulu uNdiya ukusuka la ubhekephi yabo nje ukusuka manje kuyaphambili ngathini bengaqedanga Msuthu la kancane nje bese ngifika la bengisathi ngiyachaza angithi mina ngiartist le gospel ngiartist le gospel nje shuthi nje ngathini
abantu abaningi since kufika i-lockdown abasasonti ngasho njalo abasakhonzi nje abantu sekuningi osekukhona okay manje mina kade ngathi ingoma zokholo vele zikumina futhi ngeke ngize ngiyeke igospel ngoba vele ngizalelwe kuyona ukukholwa nani noma phela umfundisi angithi yazi ngesikhathi kenzeka ngamzala umfundisi kodwa mina ngathini ke anginothi ukuthi ngishintsha indlela into engiyiculayo njengamanje kodwa njengamanje ngithi siyacula senzela nokuphumelela siyakufuna futhi nje mina ke njengamanje ngenzi nengoma zomaskandi negospel ngabe gospel vele yona engiculayo so njengamanje mangibuka ngathi hayi umaskandi cha ngiyaphileka kumaskandi ngoba awuhlali phansi ekhaya ngoba asisaculeli phela ukuthi ke manje asisesize ingane sesicela ukuthi nje sihlale phansi ukuthi nje abantu bangilalele kuyangijabulisa lokho nokuya kubantu futhi kuyakufuneka ukuthi uhlezi uvela kubantu nawumculo hlezi bekubona kancane hlezi uvela so umaskandi ke nami ngiyathanda ukuthi makuthiwana ngapha mina ngivele ngumuntu ongakwazi ukuhlala phansi ekhaya nje ngoba ngiyathandela umculo ngishisoka ngichanga manje ngingabi nalo mina msuthu makuthi kumele ngikhethe phakathi komculo nalo makuthiwa khetha phakathi kwesoka nomculo ukhetha so njengamanje njengoba ngenza umaskandi ngithi ngenzela ukuthi kubalance kanje ngingahlali ekhaya makuthiwa ngapha ngiyangapha makuthiwa ngapha ngiyangapha so njengamanje nje ngomhla ka-30 September inkulu indaba sithi siyangapha thina seClass Park nami ngiqokiwe msuthu yebo nami njengondinje ngumaskandi yebo kumaskandi ngiqokiwe ngapha ukuthi ngiyongena lapha kunomcimbi olapha eClass Park so ukusuka manje kuyaphambili kunengoma zomaskandi kumele ngiyikhiphe emva kwe-15 i-EP enengoma ezu4 ekumele ngiyikhiphe nge-15 ngoba ngibonile ukuthi kuyangisebenzela nawo umaskandi ngoba baningi kade befisa vele ukuya kuleya mcimbi bangakhona ukuphumelela mina ngakhona ukuphumelela so nami abantu bele ngibajabulisa ngisho bawuthandile nawo lo maskandi ngibenzele okuhle okuzobathokozisa sho kuyangiphoqa ke manje ukuthi ngibanikeze lezi ngoma abafuna ngoba lezi engizenzile bengisafuna ukuvela nje ngibona ukuthi abantu bayathanda yini ngoba ngibona ukuthi bayathanda sekumele ngithi ukukhuphula amasokisi ngenze okuzobathokozisa I didn't know ukuthi ucula umaskandi yocula I didn't know zintsha msuthu shothi abantu nje cha ngoba senginemidlalo impela sengidlalile nje ngawo umaskandi yebo ngathi ukungena ngapha ngangena so namanje ke ngiyalapha eClass Park nge-9 ngiyala ephayikeni nge-30 ngeClass Park so nami umaskandi ke vele mina ngiyawuthanda ukuthi inkinga ukucula ngisho kanjalo bekusuka nje vele kwakudala umaskandi kade ngumlandeli ngothanda ngile ngithi umaskandi ngiba ngifeatureisha ngoba nje ngisho album kamenza uqala ngangafeature kuyona odela kufe bakumongathe bakhumbula nje kade bengifeature umaskandi lapha nalapha ngiwuthanda vele isidala inkinga yami sekutheni ukucula ngahlala phansi ke ngacabanga ngathi ngoba angizoba sibaningi kangaka umaskandi angithanda ukucula into efana yomuntu ngoba egcineni leyo nto leyo kumunye ugcine bona ngathi ubonela kuye noma kanti vele bayakwazi undi vele maskandi yawuthanda so ngaculela omunye nje ohlukile mangathi yakhumbula khona babathi udesign udesign kaMesis ngiyakhumbula ushunaki yebo ngathatha ngakhumbula kahle uye wayelibe encourage kumaskandi ukuthi ndikade uzabalaza nothi ngoba ungakwazi ukucula inkinga igenre iculayo angithi vele kulungile ukucula kokholo uyakuthanda uzokuthola esontweni nakubi ake uzame nakumaskandi ngoba vele usuke wathi ukuvela kubantu ukuze uhlezi ukhona kubantu ngoba umaskandi wona awufani nelokhu uzalo njenga ngithi umculo unekhathi gospel ke yathi nayo kwaphinda kanjalo yebo angithi yebo njengamanje bakuse umaskandi wathi ake uzame nangapha kumaskandi ngoba awazi ukuthi mhlawumbe isipho noma unaso ukuthi isiphi kodwa siyokuphumelelisa ngazama ngase ngibamba kudoshunakhe lo ngathi umbhaqanga yebo ngashaya wona ke ke lese ngishaya ngoba ngingafuni ukuthi ngene kulezi zinto zomaskandi kuthiwe sasa sengizosebenza ngithuka hey angizabo i-right there ngoba ayibangi umuntu le ayinamsindi inami ngede eceleni le ebhekene nje nami okay ubaba designer Messi usaphila yini usaphila angisamazi kodwa ke hayi mayisaphile sizobonana okay so lazokubona khona nje basiqala uSeptember uthe uya kuphi na kuphi Saturday nge-9 ngisephayikeni kodwa ke ephayikeni ngiqashwe umuntu nothi uthi ngiya kwi-event ngiqashiwe nje umcimbini private yebo bese kuthi ke eClass Park ngiya kwi-150 Maskandi Festival okay la kunengezo khona ngiyayibona okay siyabonga kakhulu ngiyabonga isikhathi sakho ingoma zakho sithola zikhona online igospel okay ngithi vele bengisaxile kwigospel eze lokhuzana eMaskandi zizotholakala emva kwe-15 online okay no ngiyabonga kakhulu ubuya futhi ke sengizo hayi ubuye kusekhaya ubuye siyabonga ngiyabonga isikhathi sakho hayi nami ngiyabonga ngifisela inhlanhla I believe ukuthi womunye abantu
actually have i-future eqhakazile. Akusheshi la. Hayi akusheshi and you've been here for a while. Uyenze lento ngoba uyithanda ngoba yabo la emculweni siya invest. Fanele ukhiphe wena umuntu esenginake notice le fanele ukhiphe ikhwama zibheke phezulu kuze urisk. Funeka amadela kufa la. Mongasidela kufa uzothi usabe nokufaka isandla ekhukhwini ngeke uzuye phambili. Vele umculo ufuna yona ukhipha imali ngoba njengamanje ama-company awayikho ama-company kakhulu ukuthi uzothi udependele e-companyini ukuthi mangacula nje ingoma eyodwa bese ngithola idini ngithole akusenze kanjalo akusafani kanjalo. Sekufuna manje ukhiphe la ekhukhwini lakho usebenzele igama lakho uzophumelela. Nangabe ukuthi awukhoni la emculweni vele mangabe ungenayo imali awukhoni ukuphumelela bakhona izinto ongakhona ukuzenza ngoba yonke into ifuna imali. Ngisho icover ye-CD ifuna imali. Yonke into ifuna imali. So engingakusho nje mina ukuthi ucela isupport kubantu abaseduze nawe abangakusiza kuyenzeka ucule uthanda umculo kanti nama senda wekho mhlawumbe abantu engathi yabo ungasondelana nabantu abanotho wena ukuthi ukwazi ukucela usizo bakusupport ukwazi abantu abakholelwa kuwena yes abakholelwa kuwena. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho Ndise kufisela inhlanhla in everything that you do. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. One day ngiyethemba uzobuya la uphethe izinto ezimnandi. Hayi kuzokwenzeka ngoba nginalo ithemba cha mina ngigive up. Ngidela kuphi impela. Othi undiya kaye ukucula uyongithela upoison athi ndiyeke ifo kungcono ngoba ngeke. Uthe isoka amalithe ukucula ukhetha umculo. Ngikhetha umculo ngiliyeke. Ngiyaliyeka phela isonga ngithi asiyeke futhi. Siyabonga. Mhlawumbe uthole isoka elisemculweni naye lizo understand. Ayi inkinga amasoka semculweni ngeke ngilunge ngaba nesikhwele ngiyazi. Siyabonga kakhulu. Yebo ngiyabonga. Undile umculo wegospel very energetic my performer. Uzosisharelela amanye ama video yakhe because when I show people here ukuthi energetic kangakanani my perform. Siyabonga kakhulu. Thank you very much for watching. Until next time subscribe. Siyabonga kumajola lapha uso camera wethu namhlanje. Siyabonga mfowethu lapho. Ukhule nje nawe. Until next time sihlangane usubscribe ushare wenze everything. Bye bye siyabonga. Bye. Siyabonga.